Okay. So hlangana imigalo. Aha. Yesiphethe amakhola dawa wala bafu mfethu kathi kulendile mfethu. Ngilelo kulindisa mabe kusamele ngigoqe ifro ukuthi ngiyaphuma ngiphuma into kanjani yabo lona. Odiphethe ngempahla? Yiphi impahla? Induku yakho phela mfethu awuyiphethe nganto induku yakho. Uyazi nje ukuthi mangiphuma ifro ingekho ithi shandisa ngishiye ekhaya. Lenze ngane mfethu ithi ufuna amajita ayifeba u2 mfethu. Ngeke uzofika ithi ngephethe induku lapha mfethu. Kumele futhi uhambe ukhuluma nawe ulungile ukuthi akakunike leshandisi. Kwamanje ngesikwazi ukufika lapha. Mina ngiyiphethe yami nansi. Inkinga yami ifro iyazi ukuthi manje ngahamba nawe kuhlale kuzokuba khona ama-cherry. Kanti elikabani mfethu elikabani? Elami phela kodwa le ndaba likhulumisa ngaku yelakho mfethu. Mina lami ngiliphethe nali mfethu. Wena la kushiya endlini. Mfethu ungasenze u17 mfethu. Uyazi ukuthi ifro nekhanda liqine kanjani ukuthi ngihamba manje ngizothi ngizongilicelelana. Thini ngabafethu ezingane bethe zifuna amajita awu2 ayifebe. Aphathe into zawo enduku zawo ngiyiphethe yamunye uyafika uyiphethe yakho kodwa uvuma ukuthi siyahamba nawe mfethu awungeke basho mhlawumbe usungathatha noma lento ke umhlengi vele uyazi ukuthi induku yakho uhlala iphethe mfethu sami ubona no petrol lawo hayi ngamane ngifaka upetrol nokuyocela induku ifro okay shaya full tank konkinga fana